inkinga ingakala abantu. Ukuphi ukuthi lezi ntwana ayikhulele kumina mfethu manje yazi. Lento lezi zenza. Iyona-ke Awu ngeke. Bangazibabona nona bekaphansi awu Ngeke. ngiyakwazi ukuyisebenzisa. Awu ngeke mngani nami. Hayi mina ngifuna into encane mfethu. Ngifuna uyikhumula amaqala usufuna ngiyibulala ingane. Ukuthi sayihluphe kakhulu lezi ngane. Ukuthi manje ngivele ngabona ngithathe le ekhehla boSibeni ngoba yayisale ekhehleni le mpahla. Awu ngeke mngani nami mhlazane ngidlula amabhasi ngasekhaya kuthiwa ungabe usibani ongabe ulifanga ngeke nami ngize ngikhuleke kunembo zami uyangidla mngani nami. kamanje kanjani phela umuntu usakhona lona indaba sandana nje ukukhuluma igama lami hayi mfethu nami kade ngizifunela utshwala mfethu kwenzeke iphutha nje ufuna mfethu utshwala igama lami bengifuna utshwala mfethu hayi mfethu ngicela utshwala utshwala phela le phone ngoyidayisa le phone utshwala kabi wena zokubamba mfowethu checkisa la